bingelele kubalaleli balesi siteshi. Ngithi angichazela ukuthi i-Mother of All Maskandi Festival umncintiswano omusha ofikayo kulonyaka uyaqala ukuba khona lapho kuye kuvotelwe khona abaculi abawu-30 okuyibona bazoqashwa beperforme emcimbini ozobe ungo-April 6 lapha ePeople's Park eMabhida. Kulabaculi abavotelwayo umculi okuzothola amavoti kunabo bonke uye ozothola umklomelo omkhulukazi okuyithotha quantum, bese ozolala isibili yena uzokhokhelwa ngokuphindiwe. Kodwa ke bonke abaculi bona laba abawu-30 abakwi-top 30 bazobe sebeqashwa bekhokhelwe ngokuba khona kumcimbi. Lo mcimbi ke udidile abaculi abaningi, khona insizwe sinazo njengo Okhuzani Ndlamlenze, enomthandeni igcoke Melisha, nabanye nje abaculi onganzoma ojumbe abazobe benandisa ama-guest artist lo. Kodwa wonke nje abaculi abanohlonze abaziwayo sebekwazi bayibekela indawo la kwi-top 30 bangenile. Khona nabaculi abanye baqhamuka ko-Eastern Cape, Western Cape, abanye baqhamuka ko-Zimbabwe. So ke umcimbi lo esigqajayo ngawo ukuthi uzoba impumelelo, sibona ngendlela isasasa elingayo kubantu. Esingakusho nje ukuthi abantu abafuna ukuyoyibonela into enhle abagijime manje baye ko-Spar nako-Ticket Pro bathenga amathikithi. Ithikithi liwu-R100 nje kuphela. Umcimbi uyaqala ngoMgqibelo, amasango sewavula ngo-12, kuyoze kuse kujatshulwa kumnandi. Sicela nje abantu baphuthume bayoyibukela nje ingqophamlando yomcimbi kaMaskandi. Bezwe noma bake belalele emsakazweni Ukhozi FM ngoba sihlezi sikhuluma njalo ngama-Saturday kusigiya ngengoma naku-Facebook futhi siyapost. Ngifuna oyedwa owazi ukuthi imuphi umculi kaMaskandi nje oyedwa ozobe khona kwi-Mother of All Maskandi Festival. Angisho. Okay, ngicela ukuqaqisa. Okay.